Ezivusa izinhlonze yilezi kusukela ngenyanga kaLwezi wonyaka ka-2021 ayishumi amakhansela asocongwe esifundazweni KwaZulu Natal emakhanseleni angama-40 asendele kwelamathongo. Imbangela yalokhu kubulalana-ke ukugijinyelwa kwebhodo eliconsayo, ukukhonya kwezombusazwe kanye-ke namathenda. Assassination is the leading cause of death in KwaZulu Natal. 18 councillors were assassinated out of 40 councillors who died. 17 died of natural causes. 3 died of car accident and 2 were a suicide. Kanti-ke ingqalazinda esigugile ingenye yezizathu ezenza ube mkhulu umonakalo uma kufika izikhukhula. Okukhahlameze kakhulu omasipala kube udaba lolu lokuhluleka kweminyango kahulumeni ukuba ikwazi ukuthi ikhokhele ama-services. Lokho impela kubalimaza kakhulu omasipala ngoba abanye kudinga ukuthi baze benze ama-loan ukuze bakwazi ukuthi bagcine omasipala bephila bekwazi ukuhambisa intuthuko. Nakuba uNtule kushayela ihlombe ukuthi omasipala abangama-43 kwabangama-54 bathole umphumela ongenagcobho womcwaningimabhuku. Ukushayela amakhala-ke ukujujwa kwabantu abalandelwa yiphunga ezikhundleni zokuyoba abaxazululi komasipala abangenzi kahle esifundazweni. Ikhathazekile ngalolu hlobo labantu abathunyelwa abalawuli abasuka komasipala ngoba sibona ngazi ukuthi nje nabo kusengenye indlela ye-cadre deployment ngoba uma ubuka ukuthi kusuke kucubungulwe kanjani ukuthi lo muntu lona ngempela ufanelekile noma akafanelekile asiboni kahle. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ulethelwa i-Newsroom Africa nginguNtando Mnyandu eThekwini.